simelwe ukuthi sibathande futhi sibahloniphe. Bayizimbali ezinhle eziqhakaza zisemfishane zitshengise ukuthi zizoba zinhle noma sezikhulile. Qhakaza mbali yesizwe. Laba ungabafanisa mhlambe negolide nesiliva okanye idayimane iplatinum noma iluphi ke olunye uhlobo lelitshe. Ungaphinda ubafanise nethusi, ubafanise nenkwali, ubafanise negabade. Kepha mase bebonke bona bazibiza ngagama linye bathi bazimbokodo. Basuke bechaza ukuhlangana nokuqina kwabo. Kepha ke lezi imbokodo zonke mase seziphelele. Laba besilisa abakhuliswe kabuhlungu ukuthi imbokodo bayisebenzisa njalo uma kumele bajikele imbuzi okanye inkomo ebalekayo. Manje noma sebebona lezi imbokodo lezi bayafisa ukuzithatha bajikele noma yini ebayibona ngathi seyonakele ngayo. Manje lezi imbokodo uthi omunye cha zakhohlwa ukuthi mzukwane zizibiza ngalezi imbokodo kukhona ekwakumele babizwe ngezimbokodi. Ngoba bona njengoba beyizimbokodo bachaza ukuthi kufanelwe ukuba babhokodwe. Manje laba besilisa uma sebevukelwa isona sonke isibhongo basikhiphela kuzona lezi imbokodo bazibhokode zize ziphinde zikhale ukuthi kanti siyimbokodo ezinjani thina ezizobuhlungu ngoba laba besilisa baqonda ukuthi imbokodo ayibuza ubuhlungu thina mesikhula imbokodo mesinokuyigala emaweni zigingqike ziphihlike sazi ukuthi vele imbokodo ayibuza ubuhlungu. Manje lezi imbokodo mhlambe uma ukuthi azikakakulungela ukuba zimbokodo ngokuphelele okungenani azwashintshe lamagama ezizibiza ngawo okungenani zizibize noma ingamachofoka amaqanda nje into efayo ngoba lento uthi ungayithinta isiyakhala kahle kahle abantu abaqine ngaphezulu kwabo ithina uma bezimbokodo ezimele ukubhokodwa bazoqhubeka babe zimbokodo inkonzo phela.